does not define you. Your past does not define who you are. God can change your story into something beautiful. Be like Hagar, amen. Even in the wilderness, He's still the God who sees. Be like Elizabeth, amen. A miracle can still happen in your life, amen. Be like Hannah, never cease to pray. Be like Lydia, amen. Even in the midst of rejection, continue to trust the Lord, amen. Above all, be the Proverbs 31 woman, faithful, trustworthy, always caring for others. A woman who's more precious than rubies or jewels, amen. Be like hallelujah, hallelujah. Let me give her a chance. Hallelujah. My mother, ndiyabulisa egameni lika Yesu Kristu. Amen. Ndibulisa ikumkanikazi ezikhona phakathi kwethu abomama. Amen. Ndibulisa wonke umuntu okhona. Siyabonga. Ngizodlulisa nje amazwi ambalwa amancane. Amen. You have shown me love. You are the best of all to find. You've nurtured, nourished, and poured into me before I could even learn how to pour back. She's that. Let me feed you kind of home. Give you a hug that feels like home. Show you love because you're home. Turn the house into a home. Turn the church into a home. Shida. Let me carry your pain and make you feel safe kind of home. You can come to me. I am your home. I will love you for you're my own. Kayalam. Ungulamntu othi khawuthi ndikubonisa into ehlukileyo uthando ongapheliyo ngunqo ayingumgunyathi. I didn't earn it. I don't deserve it, but you've always made me feel like I'm worth it. You have chosen me over and over, even at times when it wasn't really fair. You never changed your position. You took the word love, unconditional, express the definition regardless of how I act up. Oh, I am home, safe, and feel whole when you're around. My heart spills with your love njengomphongolo ochichimayo. Inhliziyo yami ibetha kamnandi ngamandla ngokukhawuleza intoni lundenza yona. Uthi xa ithi ndiyakuthanda mntanam ingaski izono zam ndingaziqhaqha beli phephandaba ndibe ngumbhexeshi. Ndikuthanda ngolwa hlobo umzingeli kaXabise ngalo izinja zakhe ungandivi kakubi uthetha nami kamnandi uyanibandakanya kwinhlelo zakho zengomso ndizama ukwenza umfanekiso ngqondweni uthando lwakho liyayigubungela inhliziyo yami ingasikeke emlisela nawe mthinjana singenza ngokufana so akhonto enzoyandisa eninzi ngenxa yexesha. Happy Mother's Day. Love you. A round of applause, ladies and gentlemen, a round of applause. I-youth la ihambe khona niyayibona kodwa bomama ngishilo ngathi nibheke iprogram yenza njani. We've got the Sunday school ministry in our midst. Hello, Sanbonan. All right, we're going to move to word of offering. I am going to ask the worship team just for a song so that we move to the word of offering.
which will be offered to us by Thabo Zwane, as I said, bukan le program. Praise the Lord, hallelujah. Amen. We are having a technical problem, but we are on it, hallelujah. Can you stand on our feet, Bazalwane, as we sing to the glory of the Lord, hallelujah. Oh, we come alive. Oh, we come alive. Oh, we come alive. We come alive. Oh, Jehovah. I will come alive. Hey, Jehovah. Nkosi yethu, igama. Hallelujah. Kumnandi ukuba lana. Kumnandi ukuba la. It's nice to be here. Oh gosh. You sound amazing, Bazalwane. Ngithanda ukunibikelela nonke. I greet you all in the wonderful name of my Lord and Savior, Jesus Christ. Amen. Just a quick greeting to our beautiful First Lady, Mamwethu Omuhle, Mama Katini. Ngibulise bogogo nabomkhulu
bobaba, ndoda. Ngibulise i-youth. Halala. Ngibulise i-pre-youth. Ngibulise Sunday school. Ngibulise worship team yam enhle. And then now, the most important people of today, abomameti, abahle, angosho. Just a small second to give a special appreciation to my beautiful queen, to my beautiful mother, uMazigod, uManget, angosho. I know Baba Mwatata love. Watata. Let me not waste time, Mazalone. My task is it may seem simple, but it's a very difficult one. I got a message in due time, but it was difficult to come up with a message to share ebandleni. I really do ask myself, ukuthi umfundisi ukhona njani every week to stand in front of ibandla ashumayele. But the topic that I had came up with, the heading of my message today was limitation on giving, with its subtopic saying, do not limit your giving. I tried understanding what the meaning of offering and giving is. Thank you, Jesus. And this is what I got. For offering, it is a thing offered especially as a gift or a contribution. For giving, it is to freely transfer the possession of something to someone. These are two different words with two different meanings, but has the same attributes, that there is no limitation to your giving. In both of these explanations, there was never a point where it was stipulated the amount of giving you should. There was no stipulation the amount of offering you should give. Can we please go to 2 Corinthians chapter 9, verse 7. 2 Corinthians chapter 9, verse 7. Sizothi amen masesifikile. Amen umncane. Kushuthi asikafiki. Amen. It reads as follows. Let each one give as he has made up his own mind and purpose in his heart, not reluctantly or sorrowfully or under compulsion. For God loves. He takes pleasure in prizes above other things, and is unwillingly to abandon or to do without. A cheerful, joyous, prompt to do it, giver, whose heart is in his giving. From what I'm taking through this message is that I want us to be reminded that as much as we give in the confined spaces of this church, but we should not limit it to where we currently are. Giving doesn't only apply to the offering we give when the baskets circulate, but it is also something, as I said, it's a gift or a contribution. So it is something that we cannot only confine to the spaces of these walls, but it's something that we take outside into the world. It's something that is placed in every single individual as a gift given to them by God. Last week we were celebrating the nurses to say their gift is to heal people. Their gift is to rehabilitate people. Their gift is to take care of people who are not well. Us as the worship team, our gift is music. Umfundisi Shongwe takes his time every week to come and lead us to be able to present worship to his presence, to lead the congregation into his presence through music. That's a gift.
The welfare department takes their time to gather, whether it's clothing, whether it's shoes, whether it's food, to go give to outside. Because it is not something that we confine to the spaces of this church, but it is something that we should do even outside. It's painful to see, and I speak as a young person in school, to see that people would rather seek help from others but not come to the church and find it. Because it's kind of funny where it's easy for a group of friends to say, hey man, let's go out. Umfundisi ukhuluma enye into izolo ukuthi kwakudala bathi beba have a nice time. So they're able to say, let's go have a nice time, and I as an individual say, ish, I don't have money. But what I love from these group of friends, they said, don't worry, we'll see forward. Are we confident enough to say, as the church, that we have the same mentality and the same heart? To say, no matter what the situation is, I've got your back. I love that. I love that. No matter the situation, I know that I don't need to stress. A plan will be made. And that starts as us, as the congregation, to give without limitation. As I close, I remember a particular thing that happened many years ago. I was with my dad and we were buying takeaways. Normal Friday, ask Kipu Baba. And then there was a particular man who came and asked for food. But he asked for money to buy food. What my dad did was, he said, no, let me get you food. It's what you asked for. Without thinking of it, without contemplating it in his head, we went in, we bought food, and we gave it to him. Now, in this, what I'm saying is that there are some blessings that we are not fully given because our limitation is stopping us. The moment we remove limitation from our giving, blessings start to flow. Blessings start to come upon our lives. I see it in my life that the giving that my parents give is coming upon me. That my healing is in the giving that they continuously to give without limitation. So in closing, I'm saying do not limit your giving. Give with a cheerful heart. Give with a happy heart. It's very difficult to give with a sad heart. Because when you give, it goes back to what a preaching Umam Shabangu said. Uthi uzoze uphe umuntu impahla ezimoshakele ngoba uthi angisazifuni. But with a happy heart, you say, what I have, what I presently have with me, I will give with no limitation. Can we please bow our heads? Dear Father, thank you for this lovely day that you have given unto us. You are truly amazing. You are truly wonderful. There is none like you. We come before your throne, O Lord, to ask that in our giving, let there be no limitation. We give our lives unto you because they belong to you. We ask this, O Lord, not through any great works, but through your grace and mercy. Amen.
are moving on to the next segment of our program, and we are moving on to the word. A short introduction of our speaker this morning. She's a wife to Pastor Umongameli Makatini, a mother of 5 beautiful girls, a grandmother of 2, a mother to the young and old of Potter's House, a grandmother to the little ones of Potter's House, a phenomenal woman of God, a woman of undoubted faith, God's very own child. We call her Mother. She's about to reach out to us in our very corners with the word that has been laid in her heart. Mama, may God use you this morning to reach to the many that require you to reach. We welcome our beautiful mother, Mrs. Umongameli Makatini. Amen. Let us all stand on our feet. Let us all stand on our feet. Let's worship the Lord together this morning. Bow down and worship Him. We bow down, we bow down, we bow down and worship Him. Whoa, we worship Your Majesty. We bow down and worship Him. Bow down and worship Him. Worship. King of Kings, we worship. Bow down, yes, we bow down. Can we lift our hands and we bow to the King of Glory? Ayala Kateya. Father, we worship. We call Your name, You are Jesus. You are the bread of life, Jesus. We Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, the King of Kings. Worship. Father, we worship.
To the King of Kings we bow. To the Lord of Lords we bow. To the Creator of the heavens and the earth we bow. So bow. Every knee shall bow and every tongue confess that you are Lord. Great God, no any other treasure. You are my heart's desire, the Spirit without end. We bring a sacrifice of prayer to your name. I will give my sacrifice. We bring a sacrifice of praise to you, O God. Siyabonga uNkulunkulu wethu We oyingcwele. bring a sacrifice of glory to your name. Siyabonga Jehova wethu. Siyabonga sithandwa somphefumulo wethu. Siyabonga Alpha, siyabonga Omega. Siyabonga melusi weimpilo zethu. Siyabonga mnakekeli wethu. Hallelujah. Siyabonga Baba wethu. Siyabonga melusi. Nasekuseni sithi udumo nenkazimulo kukufanele. Izibongo zingezakho. Hallelujah, amandla angawakho, ubukhosi bungobakho. Ekseni Baba siyazithoba phambi kobuso bakho. uNkulunkulu wethu oyingcwele siza kuwena. Sisondeza uNkulunkulu wami okuthina kuwe. Ukuthi ngaphandle kwakho we can do nothing. Namanje ke uNkulunkulu wethu oyingcwele, phinda futhi moya oyingcwele uthatha indawo empilweni zethu. Phinda futhi uhlale uNkulunkulu wami esitulweni sakho. Yebo sobukhosi. Hlale inhlizweni zethu. uNkulunkulu wethu oyingcwele, ophinde futhi Nkosi yami ugcwalise izidingo zethu. Yilona lo uNkulunkulu wami okhona kule ndawo. In Jesus mighty name. Siyabonga moya oyingcwele, thulisa konke ukuxokozela. Right now in the name of Jesus. uNkulunkulu wami onamandla wonke, thatha indawo yakho ezimpilweni zethu Jehova wethu. Phinda futhi wehle just like in the days of the Pentecost. Let your spirit reign in this place. In the name of Jesus. uNkulunkulu wami phinda futhi uthinte iloyo naloyo uNkulunkulu wami njengokudinga kwakhe. Egameni likaJesu waseNazaretha siyazithoba phambi kobuso bakho. Phakama siyehla bonakala siyancipha. In Jesus mighty name. When I remember what the Lord
Ungakhohlwa kanjani owenzelwe uNkulunkulu? Ungakhohlwa kanjani? Kukhulu kuyamangalisa. Thank you, Lord. Lapho uSathane esihlasela, uNkulunkulu wasihlwibila. How can you forget? How can you go back? Yes. Because lo nkulunkulu usenzele okukhulu. Namhla sime siyakholwa kungenxa yalo musa. Kungenxa yakho Jesu. Bese uyahlabelela uTozana athi kungenxa yakho Jesu. Hlabela Tozana. Kungenxa yakho Jesu. Simile nje siyakholwa kungenxa yakho Jesu. Simile nje Siyakholwa kungenxa yakho Jesu. Simile nje uthandaza kakhulu. Awumanga usakholwa ngoba kuthiwa wena ufasta kakhulu. Umusa. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. The Lord is good, bazalwane. Even today he's still good. And usazoba good. Hallelujah. Ngiyabonga abangcwele singahlala phasi egameni lika Jesu. Ngiyanibingelela nonke izithandwa zezulu egameni elihle lenkosi yami uKristu Jesu. Amen. Ngingumntwana kaNkulunkulu, ngisindisiwe. Ngathola umusa ngelinye ilanga. In fact wangithola. Ngangingawufuni wona wangizingela wangithola. Hallelujah. Soloku ngamthola lo Jesu kuze kube namhlanje ngimbona emangalisa each and every day. Ngithi ngiyamazi mara ngakusasa ngithi hayibo usenjani, usengenzele okukhulu ukudlula izolo. Hallelujah. Abangangazi ke ngingumama Makhathini, umama okhonza khona la ekhaya, uNkulunkulu ungitshale khona la ekhaya. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. uNkulunkulu umsasibusise. Ngiyababingelela abafundisi esinabo ebandleni, ngibingelele obaba abakhona ebandleni, ngibingelele abantu abasha esinabo, ngibingelele nalabantu abami laba abancane laba lamablomo walesonto egameni lika Jesu waseNazaretha. Bese kakhulukazi namhlanje kusuku olu important kangaka, ngibingelela abosingaye. Ngicela omama basekhaya basuku. If you are a mother, just stand up. Just stand up. Just stand up. Are you not sure that you are a mother? Bomama, ngiyanibingelela egameni lika Jesu. Bese ngiyayithanda ngeEnglish. Ithabo mother. Lama manager lawa. Lama organizer lawa. Labo teacher laba. Labo helper laba. Labo educator. Labo restorer. Ngiyanibingelela egameni elihle lenkosi yami uKristu Jesu.
I just want to say Happy Mother's Day. Nina nichuzwe uNkulunkulu. This is a calling from God to be a mother. I remember 1 year ngake ngasho ngathi akusibo bonke abomother, but wena uvumile ukuthi uNkulunkulu akwenze umother. So happy Mother's Day. Siseme so in my heart bangcwele. I want us as mothers, I want us to pray to God today. I want us to pray for the mothers who are not here today, who are sick. Abanye bagula physically, abanye bagula emotionally, abanye bagula spiritually. But when ngobumile today, I want you, Nami, sends a very special prayer to those mothers, because they are our sisters. You know, Izolo, I was so sad. Uma sise ngcwabeni, looking at those 2 kids. Ngithi tomorrow is Mother's Day. I know ukuthi beba planile labantwana ukuthi ngeyi-14 umama wethu we're going to do this for her. But unfortunately yesterday beba ngcwaba umama. So I want us to pray for all the mothers that you know khona bomama baziyo ababhekene nezimo akakhona even nokwenzani. But wena ngoba uyakhona, the Bible says in the book of Galatians, laba abanamandla abathwalise laba ababuthakathaka. So I want us today, sisemile, to pray for those mothers ukuthi bangaphelelwa amandla ukumkhonza uNkulunkulu. Let's pray. Baba, egameni lika Jesu waseNazaretha, uNkulunkulu wethu omuhle, sisondela kuwe singabomama, usibeke uNkulunkulu wami kulesigaba sokuthi sibe abomama. Bakhona uNkulunkulu wami abangekho phakathi kwethu, others are sick, bagulele emakhaya, abanye bagulele ezibhedlela. uNkulunkulu wethu oyingcwele, siyakhuleka Baba, stretch forth your hand and touch them, heal them, Father. uNkulunkulu wami onamandla wonke, you know them, they are your children. uNkulunkulu wami, abanye baphelelwe amandla, abanye baphelelwe ithemba, but thina siloku sikhona. Ingakho Baba siza kuwe, siyabanikela kuwe uNkulunkulu wami, baphakamise Jehova wami, Baba wethu onamandla wonke. Sifuna uNkulunkulu wami ukuba waboMary kuElizabeth today. uNkulunkulu wami onamandla wonke, bapha amandla amasha wokukhonza. Baba wethu onamandla wonke, mabazi ukuthi moya oyingcwele wena uyabathanda. uNkulunkulu wami oyingcwele, egameni lika Jesu waseNazaretha, sikhulekela nabantwana uNkulunkulu wami abalahlekelwa abomama babo. Baba wethu oyingcwele, ngenxa yokufa siyakhuleka Baba, egameni lika Jesu waseNazaretha, uNkulunkulu wami bakhulise. Baba wethu oyingcwele, banike ithemba elisha ukuthi Baba impilo yona isaqhubeka. In the name of Jesus of Nazareth, uNkulunkulu wami oyingcwele, wena siyazi ukuthi uyayizwa imikhuleko. Wamuzwa ngelinye ilanga Baba uHagari, Baba wethu oyingcwele, sehlane nengane. Baba wethu onamandla wonke, wezwa umkhuleko wakhe, wabona izinyembezi zakhe. Asewubona izinyembezi zethu Jehova, bese Baba uyasenzela, ngoba siyabadinga ukuthi Baba babuye uNkulunkulu wami enkonzweni. Amakhaya waba yabadinga, abantwana baba bayabadinga, abayeni bayabadinga. Egameni lika Jesu waseNazaretha, uNkulunkulu wami oyingcwele, sikhulekile ngokukholwa. Baba wethu oyingcwele, siyazi ukuthi uyawuzwa
umkhuleko womuntu okholwayo. Baba wethu omuhle siyabonga, thatha udumo Baba lukufanele, thatha izibongo zingezakho uNkulunkulu wami oyingcwele, phinda futhi uNkulunkulu wami onamandla wonke usinike lokuthula okudlula ukuqonda konke egameni lika Jesu waseNazaretha. Siyabonga moya oyingcwele. Hallelujah. You may be seated, bangcwele egameni lika Jesu. Sithanda ukumbonga uNkulunkulu ngalosuku bathandekayo. Usuku olubaluleke kangaka olubizwa ukuthi iMother's Day, whereby all the mothers in the whole world are honored to be good mothers. Si-honorishwa ukuthi singabomama baqotho. Ma umama kumele ube umama oqotho. Qotho is loyal. Ube qotho ngazo zonke izikhathi. Kungakhathalekile ukuthi isimo sinjani. But remember ukuthi wena ubizelwe ukuthi ube umama. I want to say to our young people, to our children, mu-honorishe umamakho esaphila. Honor your mother esaphila. Kuzokusizani ukuthi sekashonile uyahamba uya ethuneni endundumeni. Or kuzokusizani ngalelo langa lelo umamakho sekashonile somthengela ikasket, uthenga ingubo enhle uyayendlala phezu kwalelo casket mara ukazi umthande esaphila. Let us love our mothers. It doesn't matter ukuthi umamakho uyini. Angaba isangoma, but she's still your mother. Ukuzalila ngisho, ukubelethila ngisho. She can be a drunkard, but she's still your mother. And you have no right ukuthi lesidakwa kumamakho. You need ukuthi umenzeni protect. Angisho usebu weekend. Uyilolo hlobo. Uzwe umuntu akhuluma nomama akhe. Athi why ungafani nomama kaZibani bani? Hamba uhlala khabo uZibani bani. Angisho umbone better. Ene uyazi phasi kwale ya roof ukuthi kwenzakalani njengoba ucabanga ukuthi kungcono lapha. Thanda umamakho esaphila umenzele konke okuhle. Nathi bomama asenzeni kahle. Masingahlukanisi isisu sethu. Maungabi nomntana akho omthanda ukudlula abanye. Omunye azabe nesibindasho mina vele umntanami ifavorite yami uZibani bani. Izaxaka ifavorite. Uzasola uzawubanjwa isifo senhliziyo ngofavorite. Thanda abantwana bakho. Babusise abantwana bakho. Okwenzele kahle mbusise, ongakenzi naye umbusise umkhulekele ukuze enze kahle. Praise the Lord. So siyambonga uNkulunkulu ukuthi singabomama. Asibeni abomama bamthandayo uNkulunkulu. Sibe abomama okuzothi ngelinye ilanga singasekho emhlabeni abantwana bethu basikhumbule. During the week bengilalele iradio lo obekhuluma uthi kubantu abasha uthi ungamfisi omunye umama thanda yena lo onayo. Ngiyakhumbula ukuthi ngake ngabona enye program eTV. This girl uadoptiwe thingisho njalo because bakhona abantu abasha mina nje mangabona umama
lo adoptile angisho mhlambe sekakhulile so uyaqala wenza izinto ezisnacks makathi uyamkhuza mina ngifuna umamama loyo ke wahamba uyofuna umama wakhe bamtholela bazokutholela vele wathi uma efika lapho hey ngisho kaMagida sibhekane mina la hlala khona uhlala kwi-mansion uma la be-TV bamsiza ayothola umama wakhe wathola umama angisho ukuthi ukuhlala emkhukhwini ku-wrong ehleli emkhukhwini ezidakelwa umama loyo angisho ukuthi ufuna biological mother mamela wena adoptiwe cherish the mother that you have now stop into snacks ya ngabe mina vele umamama ubekhona hamba umfuni uzoxakeka abantwana ba-adoptiwe ngicela babahlonipha bomama ababa-adoptile labo mama benzile sacrifice ukuthanda ingane ongayibelethanga it's not an easy thing but inida umama osaba uNkulunkulu I'm sorry uma ungangizwa but sendishilo ke andibuyele emuva kulokho happy Mother's Day praise the Lord sibonga kumfundisi ne-church board yakhe ukusinika lelanga lanamhlanje ukuthi nathi sike siphefumule yabona ukuphefumula mos yeah singamangali umfundisi akekho uhanjiswe izinto ze-region usaye kwelinye or kwamanye amabandla asayowa attenda but siyambonga uNkulunkulu ukuthi we are here are we happy bomama angazi nginibona ningekho happy kwenze njani abanenzela ngamati ekseni mina bangenzele ya mina bangenzele ya abasese nabo mama uma ngiphuma sami ngiyenza i-video call senze nama video call sikhulume nabo mama bethu ya owami umama into yokuqala vela ngibuzela nomsu sangithanda oh Nkosi yami ubaba uvamise ukuthi nkosikazi uma usese nomama ifuna ukuthi umnake umvakashele because one day uzohamba yeah one day bazohamba so we thank God ukuthi basesekhona siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngabo so siyabonga abangcwele ngicela siye nezwini lenkosi angazi ngathi ngayihlalela phansi ngixoxe nani yabona yeah ngifila kanjani ngathi singaxoxani yeah Pastor Chira sinishiyanga ngaphandle asinishiyanga ngaphandle but ilelanga you know where mothers are kuba nezindaba eziningi siyakhala siyahleka khona lapho kuba kanjalo so asifundeni izwi lenkosi bangcwele in the book of 2 Kings chapter 4 verse number 26 yabona bomama man imisebenzi yabo iyamangalisa angisho ngiyacabanga ngithi abanye bomama bakhulisa abantwana ngayi-1 I mean uyi-1 uyangithola mara uyakhulisa unama graduate yazi kakhe mara akanamyeni akanamuntu omsizayo abanye bakhulisa abantwana abasebenzi babakhulisa ngemali yomndende imali kaRamaphosa mara babakhulisa labantwana abanye bakhulisa abantwana bangama domestic workers wena muntu omusha if your mother is a domestic worker ungabi namahloni ngaye mkhombe uthi this is my mom angishabanye bayabaswabela bokusuma makho i-domestic work mari domestic work ayibeka iplate phezu kwetafula so let us honor our mothers uNkulunkulu omsasibusisi we are reading bazalwane from the book of 2 Kings it's a scripture esisijwayele siyasazi dala sisifunda enesazosifunda as long uJesu angakabuyi I'm reading verse number 26
chapter 4, verse number 26. Ake ugijime umhlangabeze uthi kuye, usahlezi kahle na? Indoda yakho isahlezi kahle na? Umntanakho usahlezi kahle na? Wathi sisahlezi kahle. Wafika kumuntu kaNkulunkulu entabeni, wabamba izinyawo zakhe. uGehazi wasondela ukuba amxoshe, kepha umuntu kaNkulunkulu wathi, miyeke ngokuba inhliziyo yakhe imunyu phakathi kwakhe. uJehova ungifihlele lokho kangitshelanga. Ke kopa ya itshwere ka sejatlhapi a e bale. Oyiphethe nge-English akayifunde bangcwele. Anybody can read, bazalwane? Oh. Yes. Kings 4, chapter 20, verse 26 to 27. Please run now to meet her and say to her, is it well with you? Is it well with your husband? Is it well with the child? And she answered, it is well. Now when she came to the man of God at the hill, she caught him by the feet. But Gehazi came near to push her away. But the man of God said, let her alone, for her soul is in deep distress, and the Lord has hidden it from me and has not told me. Amen. Sisikhona isicelo sithandazele ngegama lika Jesu sibongeliswe. Amen. Makube bekhona lo phethe ngeSwati kune live lengilithandzako lapho. Uma lo mprofeti ethi kuGehazi akabuze lo mama ukuthi basahlezi kahle. Ngilithanda ngeSwazi lithi konke kuhamba kahle. Konke kuhamba kahle. Ukhona oneSwati Bible here? Konke kuhamba kahle. Mayibonge inkosi. That is my theme. All is well. Konke kuhamba kahle. Sisahlezi kahle usho njalo lo mama. Today enhlizweni yami bazalwane angizi na anything entsha. Uthe umfundisi a month of May, it's a revival month. You still remember that? Yeah, ngizovuselela nje. Ngizovuselela abomama, ngizovuselela abobaba, ngizovuselela wonke umzalwane egameni lika Jesu. Ngoba uma umntwana kaNkulunkulu udibana nezimo, bese lezo zimo ngesinye isikhathi ziyadla nokholo lwakho. Uzibone sowuhambela kude noNkulunkulu, uzibone sowumdoubter noNkulunkulu, ubone sowudoubter namandla kaNkulunkulu. Praise the Lord. So la sifunde khona bangcwele kahle kahle kuna two beautiful stories. Uma uqala nje ku verse number 1. Sithola lo ya mama elithi iBhayibheli wayeshonelwe umyeni. Umyeni uma eshonile ushiye izikolodo sele nalo mama. Lo mama usele nezikolodo nabafana. So sekufika umachonisa uthi if you can't pay me, if you are unable to pay me, then I'm taking your 2 boys. Lithi izwi likaBaba uNkulunkulu lo mama kungathi uNkulunkulu
ngoba uNkulunkulu usebenza ngeindlela zakhe waletha uElisha ini umprofeti so uyambona so uyasho uthi umuntu kaNkulunkulu umyeni wami uyamazi naye beka umprofeti ushonile manje kunezikolodo lana umbolekisi usethi ufuna abantwana bami umprofeti uElisha abuze ukuthi what do you have in your house athi lo mama ngine little oil nyana nje amafushana athi lo prophet hamba ngena uboleke izitsha uboleke uboleka wenza njalo ngiyambona lo mama uyaphuma nabafana bakhe koko umama uthi ngizoboleka isitsha bayamnika abanye bamnika 3 abanye bamnika until izitsha bese umprofeti uthi ngena uzivalele endlini lawa amafutha amancane wathele la izitsheni miracle bazalwane yenzakala izitsha zonke ngiyabekisa mhlambe wayiboleke 100 yezitsha that little oil yagcwalisa lezitsha ezo100 mase sigcwele uya kwinceke kaNkuluNkulu uthi angisenaso isitsha so akusena la ngathela khona umprofeti uthi thatha kuyodayisa go and sell so that you can pay lo muntu omkolodayo then okusele uphile nabantwana bakho but angikho kuleso story but mamela even lo mama ngabe wayilethe 1000 yezitsha that little oil was going to fill those dishes praise the Lord ngoba as long as zikhona izitsha ioil ibengeke iphele so ioil iyayiphelela ngoba yastopa zange iphele yastopa because izitsha zingasekho asikho lapho is a story for another day but today ngila kule story salo mama uma ufunda the top verses it tells you ukuthi kwakumama onobaba and she was not just umama she was wealthy ubedla kusale lithi izwi likaBaba uNkulunkulu umama wase Shunem yingako sesimbiza iShunamite woman because abasiphi igama lakhe but kunento remarkable ngalo mama orich yasabo mama abarich bayakwazi ukufilisa ukuthi wena una next but engutholayo ngalo mama lona ube umama omangalisayo lithi izwi likaBaba uNkulunkulu uElisha umprofeti what bethu mayendlula manje ngiyadramatize la ikhana ngithi I want umprofeti wangeniswa yini or lo mama behlale ebone embone endlula ngelinye ilanga wathi sanibona baba ninjani ngicela ningene la nithola amanzi azi kahle ukuthi akana ubanika amanzi ubanika ukudla so lithi iBhayibheli njalo mabendlula when they pass there they will drop kulela khaya umama ababonise okuhle hospitality yangithola bomama akuthi abantu mabafikile emakhaya wena siyekela ukuncishana uma uncishana ngeke ube nesibusiso lithi izwi likaBaba uNkulunkulu then one day wathi to her husband now I know akathi I see now I know ukuthi lo umuntu kaNkulunkulu so yacela ngokuyithoba baba bengicela ukuthi asimakhele ikamerwana nje lapha phezulu ngithi mina or upstairs yaqala lapho sama ngasi but uyeva akathi asimnika umkhukhwana uthi asimakhele upstairs ma iyakhiwe le upstairs iyafanishwa lapha phakathi azothi njalo makandlula alale lapho ngempela ubaba wavuma ngicabanga ukuthi ubaba wavuma because lo mama weza kuye ngenhliziyo ngomoya wokuzithoba you understand ukuthi baba bengicela hle emakhathini ukuthi asimakhele ubaba wabona ukuthi uyithobile lo nkosikazi no it's okay akabuzi nemibuzo so lithi iBhayibheli njalo ke ubethi uma endlula angene lapho then ngelinye ilanga mani umprofeti kaNkulunkulu ufuna ukumenzela something abonge angisho bazalwane
uthi kuGehazi mara angenzelwa ini uthi uGehazi mina since sifika silala la azange ngibone umntwana gijima la so kunesidingo la ekhaya and abakaze bamuzwe lo mama complainer ukuthi mina anginamntwana uthi mbize singakwenzelani singakukhulumela maybe athi ayinhlezi kahle mina phakathi kwabantu bami angina next engidingayo umprofeti khona lapho athi next year by this time la ekhaya kuyobe kunomntwana athi umuntu kaNkuluNkulu ungaqamba manga inoba lo mama ngazi bazalwana ngisho lisitshela iBhayibheli ukuthi kwakwenzakalani or kwayiwa kubodokotela kwatholakala ukuthi ukhona you know but umama ngathi isimo kade sekasimukela but her desire uNkulunkulu knows our desires. God knows our desires. Her desire was to have a child, a son. And uNkulunkulu met her desire. Ngokuthi lo mama avumele umprofeti ukuthi accommodate la ekhaya. Ngempela izwi lenkosi lithi next year. Ngaleso sikhathe besibeka umprofeti ingane yabakhona. Ngifuna uhambe ngamehlo enqondo ukuthi kwakunjani kulo baba angisho iBhayibheli lithi uGehazi wathi ene lo baba sekamdala uNkulunkulu wami sekamdala umkhulu baba yayibone le nto le I imagine him ukuthi njalo oyemthatha lo mfana wakhe kuthe budaleni bami nami sokunomuntu ozothi baba lithi izwi likaBaba uNkulunkulu then one day kathi sekakhulile ngicela simuphe iage noba bekana 12 bayahamba baya kuphi in the field emasimini mabafika lapho maybe ilanga lalishisa kakhulu mhlawumbe umntwana waba ne-sunstroke or something wathi inhloko yami ngafa ngesizulu lithi wathi ngafa ikhanda ubaba vela athi kwinceku take him ekhaya umnike kumamakhe mayifika hey umama naye wabona ukuthi ngicabanga ukuthi uzama lithi in the afternoon washona umntwana. Just imagine lento kudala uyilindele like that bonge ku scream. I was going to scream. Ngangiyophuma ngithwala izandla ekhanda abomakhelwane babona ukuthi something yenzakele la, but to your surprise this woman lithi wabiza umyeni wakhe wathi ngicela inceku ize nedonki ngisahamba ngifuna ukuyobona umuntu kaNkuluNkulu. Ubaba athi hayibo akusukuphela kwenyanga and akusisabatha uyowenzani lapho. Izwa lo mama athi all is well. Utshela lo baba uqale lapho athi all is well. Uma behamba nale nceku uthi unika instruction kule nceku uthi asambe athi uma sihamba la endleleni awumi ndawo mzwili uthi awumisi ndawo siyahamba siya la simele siye khona. Hallelujah. So lithi izwi likaNkulunkulu bahamba and azange eme ndawo. Mamela ngesinye isikhathi uma ungumntwana kaNkulunkulu unezimo uthi uyema utshela omunye umuntu uzokufakela idoubt. Uyayithola lento engishoyo. Lo mama wayengafuni idoubt. That is why what ngicela ungemi indawo ungakhulumisi umuntu asambe. Ngesinye isikhathi abazalwane bangakususa entweni right. So bayahamba. Lithi izwi likaBaba uNkulunkulu eseza lapha. Hey bangcwele uNkulunkulu thina uyasazi. Ungabocabanga ukuthi uma ukhuleka kuNkulunkulu akakwazi ukuthi ubani. Njengoba sibaningi so ivoice yami ngunomsa uyezwe ukuthi manje sekunomsa lokhala kimi. Lithi izwi likaNkulunkulu umprofeti wathi kuGehazi loya ozalapha yilo nkosikazi waseShunemi hamba umbuze ukuthi ngabe usahleli kahle na. Uma efika uGehazi
uyabuza ukuthi hleli kahle indoda yakho iright, umntwana wakho uright. Umama because wayengezanga kuGehazi uthi sahleli kahle konke kuhamba kahle, luyandlula, uyazi la yakhona. Uya kuphi? Uya kumuntu kaNkuluNkulu. Lithi izwi likaBaba uNkulunkulu uma efika kumprofeti asimuzwa ecomplainer. Lithi izwi likaNkulunkulu wathi uma efika wabamba inyawo zomprofeti. Uma ebamba uGehazi athi uyamsusa, athi lithi iBhayibheli uyamxosha, wathi miyekele inhliziyo yakhe izwile ubuhlungu. Athi lokhu uNkulunkulu yilesikhathi lo mama sekasho kuye ukuthi kwenzakaleni. We understand ukuthi uthi all is well ushiye isidumbu. Ngoba lithi izwi likaBaba uNkulunkulu after umntana shonile akambekanga ekamereni leli lomntwana, wamthatha wayombeka kuphi? Wayombeka ekamereni lomuntu kaNkulunkulu. Mayifika lapha useyamtshela ukuthi kwenza galeni. Lithi izwi likaBaba uNkulunkulu umprofeti uthi kuGehazi, thatha udondolo lwami uhambe nalo wesifazane ufike ulithathe ulibeke la ebusweni bomntwana. Umfazi uthi no, angizanga kuGehazi. Athi uma wena ungakhuphuki nami angikhuphuki. In other words, ngifuna wena, angifune enye into. Yebazalwane, ngesinye isikhathi ezinye izimo azifuna abanye abantu. Zifuna nedwa uThixo. Zifuna nedwa uThixo yena yedwa. Asifuni your husband, asifuni abantwana bakho, asifuni umfundisi wakho, mara zifuna wena noNkulunkulu. Uthi lo mama ngizohamba, wabona umprofeti ukuthi lo she won't take no for an answer. Sometimes vele kumele ufinyelele la ungathathi no for an answer. Lithi wahamba naye bafika ngempela wamthola lapho umntwana. But na indaba engiza kuyo ukuthi njengabantwana bakaNkulunkulu izimo zisasibhedela, or uma zingabhede empilweni yakho yazi ukuthi uyakubani, umikisa kubani. OGehazi basemhlabeni bakhona. Sometimes bazokhuluma izinto ongeke uzi-understand. Sometimes bazokunika amaradi, angisho amaradi akhona, but hayi yabona nje oba kunje yenza so. Udinga ukundlula uye kuNkulunkulu uqobo lwakhe. Uthi wena uNkulunkulu uthe ezwini lakho umkhumbuza ama promises wakhe. And it's easy to remind God of his promises. Uma wenza kahle uzomkhumbuza njani mawungenzi right? Praise the Lord. So njengabantwana bakaNkulunkulu wazi kahle ukuthi isimo asihambi kahle, uvela uthi konke kuhamba right. Konke kuhamba right. All is well. Di tsamaya hantle kaofela. O tseba hantle hore ke setopo fela. Everything is shwele. Maruri konke kuhamba kahle. You are confusing the devil. Kuthi aw. Ngimenze so maruthi konke kuhamba kahle. Yes. Ngifuna ungangizwa kabi. Sikhona isikhathi la ubadinga khona abanye as izwi lenkosi lisho lithi sithwalisana. Mara sikhona isikhathi la really it needs you and God alone. It needs you and God alone. So le story sisifundisana bazalwane. Okokuqala sisifundisa ukuthi uNkulunkulu asimthandi ngoba izimo zi right kuphela. We need to love God noma izimo zibheda. Yazi umthande uNkulunkulu izimo zikubhedela. Mayibonga inkosi. Ungathi ngoba izimo ziyabheda uthi akasasi inkosi. Uyinkosi ngazo zonke izikhathi. Uyinkosi ezimweni zonke. Uma ufunda izwi likaBaba uNkulunkulu kuMatthew 22 uverse number 37, ithi wayithanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho,
nangawo wonke umphefumulo wakho, nangayo yonke ingqondo yakho. In other words, lo mama yonke into wayisusa kuwo wonke umuntu. Bona akatshela umyeni. Akatshelanga umyeni ukuthi umntwana ushonile. Mara inhliziyo yakhe, ingqondo yakhe, konke okwakhe wathi manje la kudingeka umuntu kaNkulunkulu. Why? Because umntwana uvela kuNkulunkulu. Angisho bazalwane. So lawo mazwi uyathola futhi na ku Mark chapter 12 verse number 30. Uthi woyithanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangayo yonke ingqondo yakho, nangawo onke amandla akho. Konke kwakho kuthanda uNkulunkulu. Ungathi ngimthanda ngoba ngidla kahle, ngimthanda ngoba izinto zingihambela kahle, noma sezibheda. Umthanda uNkulunkulu. Ungabi isiwula. The Bible tells me that only the fool says there is no God. Ubengasho lo mama ukuthi mina vele ngiyakhumbula khona amazwi lo mama athi kuye verse number 28. Why said ngake ngacela yini indodana enkosini yami na? Angishongo yini ukuthi ungangikhohlisi na? Kodwa umuntu kaNkulunkulu wabona ukuthi amazwi angaphuma enhlizweni engamthandi uNkulunkulu, mara amazwi akhishwa ubuhlungu. Sometimes siyawakhipha amazwi abuhlungu ngenxa yobuhlungu benhliziyo. Umuntu kaNkulunkulu wandlula wathi mina ngizoyenza okuright. So njengabantwana bakaNkulunkulu uma sivelelwa izimo makungashintshi ukuthi simthande uNkulunkulu. Umzalwane okholayo uthando lwakhe alishintshwa izimo. Mawungathi isimo okuso manje sikushintshe ukuthi ungamthanda uNkulunkulu. Mawufunda Romans chapter 8 verse number 35 lithi ngubani ongasahlukanisa nothando lukaNkulunkulu. Uyazisho uPaul uthi ngabe usizi, ngabe ukuhlupheka, noma ukukhathazeka, noma ukuzingelwa, noma indlala, noma ukuhambaze na, noma ingozi, noma inkemba, akukho nokukodwa abazalwane. Sengisho isimo okuso manje uthe wena uyamthanda uNkulunkulu, but you are busy praying but nothing is happening. Omunye uthi mina ngagraduate 5 years ngigraduateile mara namhlanje nguthola umsebenzi. I've been praying to God to heal me, but mamela anyeke kungishintshe ukuthi ngimthande uNkulunkulu. Ngingabalekela kuphi bazalwane mangisuka ebukhoneni bakhe? Ngoba uma ngisuka kuNkulunkulu then ngizisa kuphi? Ekufeni. Mayibonga inkosi. And then ngifuna ukuthi ufane noJobe. Uma ufunda uJob chapter 1 ngihlale ngisho ngithi akunamuntu emhlabeni soze irapture izoze ibe khona uJesu asilande umhlaba uphele kungabanga nomuntu ovelelwe izinto zikaJob. Lithi phezukwako konke lokho uJobe azange athelwe uNkulunkulu ngani ngehlazo. Mayibonga inkosi. Makungathi izimo uma zikubhedela bese uthi wena ngiyasuka kuNkulunkulu. uJobe wathanda uNkulunkulu sekambashila lapha phasi. Agcwele amathumba emzimbeni. Abangani bakhe sebasho ukuthi unento yenzile. Mara wahlala uJobe until uNkulunkulu wamkhumbula, wa restore everything. Thanda uNkulunkulu until ku restore ke konke. Mayibonga inkosi. And ukawubona ukuthi the more you pray for something ngathi ba worse, mayingakwenzi ukuthi ushintshe. Uthi hayi mina sengifuna ukubona ngamanye amehlo. Iwaphi la amehlo ufuna ukubona ngawo? Uyabona isipoko emini. Yeah, I'm telling you. So uNkulunkulu bazalwane kumele simthande, sihlale kuye noma izimo zinjani.
Okwesibili, ifuna trust guidance kaNkulunkulu. Trust God's guidance. Why ngisho so? Lo mama waba nalethemba lokuthi lokho engikwenza manje angikwenzi kubuya kimi mara kubuya kuNkulunkulu. Yingakho akamtsheli lo baba and uinstructor the servant ukuthi asihambe yenza lokho engikutshela kona phela, and then sihambe siye kuphi, siye kumuntu kaNkulunkulu. So ngesinye isikhathi umuntu uyaphelelwa ukumethemba uNkulunkulu ngenxa yezimo ne. But lana ngifuna ukuthi simthembe uNkulunkulu, as Proverbs 3 verse number 5 isho ithi themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, unganciki kokwakho ukuqonda. Umama labazalwane azange enze even nerad A1. Wavela wathi la umuntu engimtrust ukudlula konke umuntu kaNkulunkulu. Bazalwane, usangena ezimweni, trust uNkulunkulu. And utrust ukuthi uzokuguide ngendlela eright. Mayibonga inkosi. Ngoba uma sobhekene nezimo ezinjalo, kuningi okukhandakhandayo la ikhanda lakho. But wena trust the guidance of God. uNkulunkulu umsasibusise, amen. Okwesithathu, take all your burdens in the presence of God. When you are facing challenges, take those challenges. Uzibeke ebukhoneni bukaNkulunkulu. Lo mama, she took a dead child. Wayoyibeka ebukhoneni bukaNkulunkulu. Wayenalento ukuthi uma ngimbeke la kufike kulale inceku kaNkulunkulu kunobukhona bukaNkulunkulu. Mayibonga inkosi. So nathi bazalwane, by taking all our burdens into the presence of the Lord, siyazi ukuthi senze into eright ngoba yila kuzovela khona usizo lwethu. Uma ufunda iPsalm 121 verse 1 and 2, uthi ngiphakamisela amehlo ami ezintabeni, usizo lwami luvela phi na? Usizo lwami luvela kuJehova wenzile izulu nomhlaba. Usizo lwakho luvela ebukhoneni bukaNkulunkulu, aliveli kwenye indawo. Mayibonga inkosi. So lo mama wathatha ingane wayibeka lapha. Uma ufunda uProverbs number 18 uverse 10 iverse lakababa uMsiphi, lithi uJehova uyini ungumbhoshongo onamandla, ababalekela kuwe benzani bayalondela. Uma uthatha into zakho uzibeka in the presence of God, xa kujwethe dilo dia change. Umntwana wavuka bazalwane, umntwana wavuka. Mayibonga inkosi. So nathi uma sivelelwa izimo, masingaloku sishona le siya eSouth and North na, thatha uyise ebukhoneni bukaNkulunkulu. Angisho thina singabantwana bakaNkulunkulu, angisho yena ungubaba wethu, angisho yena usazi kangcono. Uma ngithatha into zami ngizisa kumzali alright, uyazi ukuthi kumele enzeni ngami. But uma ngisaza ithi ngicalele, then usenkingeni. Asimlingise lo mama bazalwane ngegama lika Jesu. Sengizovala, ngifuna ukuthi ngicedelele ngesinye istory engisithandayo engengasifunda somunye umama. Istory somunye umama ngoba iMother's Day ne, but it's our story. Sithi lo mama lona ubena 4 yabantwana babafana, and uNkulunkulu wambusisa. These 4 boys became preachers, all of them. They became preachers. Cabanga ukuthi kunjani kulelo khaya. I believe no baba wakhona wayumfundisi, so kunabafundisi la ekhaya. Then one day kweza omunye umuntu wabuza na indaba, wathi njengoba ni preacher kangaka, ubani i-best preacher la endlini? Kwathulakala. Ngiyacabanga ukuthi last born le yaphendula. Wathula wababheka bonke,
wababheka from his father to his brothers. Wathi ukhona umuntu oshumayela kakhulu la endlini. Igama lakhe umama. Wathi umama akuna pulpit emakuyo. But she's a greatest preacher. Athi umama upreacher uthando alenzayo. Uthando lwakhe linama actions. Wathi umama usifundisa ukuthanda uNkulunkulu. Umama usifundisa ukuthi uma sineyinkinga kumele siye kuNkulunkulu singayi kwenye indawo. What's the greatest preacher? Umama. Nanglo mama esifunde ngayo. Angeke washo ukuthi she was the greatest preacher. Ngeke washo ukuthi lo mama wayine faith enkulu. I want to say bo mama, asambeni siyo preach uthando. Asambeni sifundisa abantwana bethu ukumtrusta uNkulunkulu. Asambeni sifundisa abantwana bethu ukuthi uma izimo zinzima sibalekela ebukhoneni bukaNkulunkulu. Uma wenze njalo noma ungenamali, ngisho ukuthi umama ungenamali, but abantwana bakho uzabubanike ifa. Yingakho uzomuzwa umuntu athi mina uNkulunkulu kaMama. At the God of my mother. Now I'm calling the God of my mother because I've seen my mother loving God, trusting God, taking everything to God in prayer. My bongo inkosi. So singabo mama, izinto zihamba kahle. Asithi konke kuhamba kahle. Abanokhala abantwana na ukhali. And ayikabi bobaba. Mara abobaba izimo vele ziyabahlula. Bayazisaba. Mara umama makamile kuba ngcono bazalwane. Wonke umuntu uqina idolo endlini. Mara manje masekrambula no mama then inkingi ikhona. Asithini konke kuhamba kahle. Konke kuhamba kahle. Konke kuhamba kahle. All is well. All is well with my life. Nkulunkulu msasibusisi.
lakho liyaphila linamandla uNkulunkulu ongcwele. Thank you for reminding us ukuthi even when our situations doesn't agree, God, we must speak a word uNkulunkulu onamandla and say konke kuhamba kahle. Today we speak uNkulunkulu onamandla kuhamba kahle. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele ukuthi we will speak a word. Njengalo wesifazane owakhuluma wathi konke kuhamba kahle. Knowing what she left behind at home. Siyabonga uNkulunkulu onamandla. Sizowakhuluma lamazwi because litizwi lakho uNkulunkulu ongcwele. For death and life is in the power of the tongue. Sizokhuluma uNkulunkulu onamandla sithi kuhamba kahle. And for that we give you glory and we give you all praise. Busisa umntwana wakho okhulume ngaye ekuseni. Bese uyamgcwalisa futhi uNkulunkulu onamandla egameni likaJesu. Makukhule wena bese uNkulunkulu onamandla thina siyancipha. We give you praise, we give you glory. In the mighty name of Jesus. Siyabonga Nkosi. Inamandla iyaphila lento ivalelwe ngaphakathi kimi. Ake sisho sonke sithi namandla yena ivalele inamandla yawe inamandla into yasekhazane for the last time inamandla kibonile Come on, let us make a joyful noise here. Hallelujah, hallelujah. Bamfundisi Makhathini siyabonga, we say all is well. Konke kuhamba kahle. In the midst of the confusion that some mothers may have, all is well. In the midst of the challenges that mothers have, all is well. In the midst of raising kids, all is well. In the midst of being mothers in your own home, all is well. Amen. Bengifuna nje ukusho ukuthi isemoni yomuntu ofavor chiefs uyayizwa. Iveli benamandla. Iveli be champion kind of sermon. All right. It can happen once after 10 years. Kodwa ke. Kuzolu. Hallelujah, bazalwane, hallelujah. Bazalwane, we just two more things that we need to do on our program. So I'm gonna ask that we don't have songs in between so that we rush through both of them. I'm gonna ask children's ministry. They've prepared an item for Abo Mama. So if they can please come through, and immediately after children's ministry, ngizocela mamuzwane usondele. So we'll not have songs in between, one after the other. Siyayipusha. Mem Imogen, yakushaya nje izandla stool.
Ngiyayiphumuza i-worship team, hayi. Another round of applause, please. Hallelujah. Ngiyanibingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ome ngaphambi kwenu Hebsiwa wakaThobolo. Amen. I'm here on behalf of Children Ministry. We just wanted to say Happy Mother's Day to all the mothers. Amen. But I would also especially like to say Happy Mother's Day to Mam Fundisi. We want you to know that we appreciate you and you are special to us. Amen. I will quote a verse from the book of Proverbs chapter 31 verse 25. Strength and dignity are her clothing, and her position is strong and secure. She rejoices over the future, the later day or time to come, knowing that she and her family are in readiness. Amen. This verse celebrates a mother's strength, dignity, and faith in God's plan. Amen. So ngaloku ngithi Happy Mother's Day. We appreciate you all. Amen. And as a children ministry, I'd like to say, Happy Mother's Day. This gift. Amen. Bless you. Hallelujah. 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 Izimbokodo namhla zikhathele ukubhokoda. Lithi izwi lenkosi. In the beginning there was the word, and the word was with God. And then in Genesis lithi ngalelo lizwi wadala umhlaba nezulu ne. Kusho ukuthi yonke into iyenzeka ngezwi. Talk, speak the word. Uzobona wena nabathakathi asoze bakudelele. Bazowazi ukuthi kakho esembada ayikho into bazoyenza yenzeke ngoba ukhuluma izwi ewunikezwe amandla phezukwalo. Angizange kuzoshumayela. I wanna say Happy Mother's Day, and then namuhla ngikhulume angithanda ukuba phambili ne. Nithi phambili kuyangithanda. Mina wazi ngifana nobani? No Mordecai. uMordecai uthi kuEsther, wena uyamthipha ne ijob yaka Mordecai leyo ukuthi uma sematombodzana alapha atanasa wena ungafike lapha uyitanasele, cela lo akusize ukuthi ubuye nani nendondo ne. Yeah, so ngileyo nhlobo, but ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngizoba ugogo all right. Amen. Bathi ngizobonga la. Ngiyathanda mina before ngibonga bonke abantu. Angidume ngazi. Zokubonga. Ingakho uma ngethe uyahluleka kungangiphi ongicelayo ngoba ngiyabonga. So ngicela kubonga amalady wala ekhaya. Siyabonga amalady, siyabonga mothers today. I want to ask with respect all the Potter's House members to come and join me. Ibuyani nibuye nihlala ngifuna niphume ku Facebook. Kudala ngiphuma ngingedwa. So uma uzazi ukuthi will mother namuhla ngikhuluma ngelady, ulady angithi ugugu uyilady. Angikhuluma ngosesigugu namuhla. Ngikhuluma ngamother wala ePotter's House a member. Ngiyakucela iza uzuma la phambili uma usesitozi uma mntozana uma dadozana asathi ichorus elithizeni just uthi babushongwe siyaxolisa angithi wasazi sibalabala kakhulu ngiphe lo 5 minutes izani ninga Washu Jesu
washu Jesu wathi sohlangana eGalile ewashu Jesu sohlangana eGalile washu Jesu wathi sohlangana eGalile washu Jesu wathi sohlangana washu Jesu wathi sohlangana eGalile wathi ningesabi hambani hambani sohlangana eGalile wathi ningesabi hambani nibikele sohlangana eGalile Hallelujah. Amen. Unkulunkulu muhle. Ngifuna umama wena nithathe ivideo ukuthi uma sengicela ama 700 ungazongiphika. Angifithandi ukuphikwa mina. So ngiyajabula ukuthi nimela phambili ukuthi nina niyafunga phambi kwaNkulunkulu ukuthi wena uyi-Potter's House member of the ladies ministry. Hallelujah! Clap hands for yourself. I'm still gonna appreciate you, ne? Ngicela i-pre-youth in appreciate. Uma appreciator, go sit down. I'm still gonna say something to you. So i-pre-youth yangena, ukupha i-appreciation, uyahamba, uyohlala phansi, uma ishaya unikeza umamntozana i-700 yakhe. Hallelujah. Akube njalo mamshabaka. Wash. wathi ningesabi hambani nibikela bafowenu sohlangana eGalile wathi ningesabi hambani nibikele sohlangana eGalile wathi ningesabi hambani hambani nibikele sohlangana eGalile wathi Jesu washu Jesu eGalile yebo washu Jesu washu Jesu sohlangana eGalile wathi ningesabi hambani nibikele sohlangana eGalile asenze njena sit woza wathi ningesabi hambani nibikele sohlangana Hallelujah. Hallelujah.
ungiphathe kahle ne umama upasazoza duze kwami. Ngize kuzobonga lokho nikutholile kuphuma enhlizweni yokunibonga ukuthi umsebenzi wakaNkuluNkulu uyachubeka. And uchubekisa ubani? Uwe as a mother of this church. Without you, asoze umsebenzi wakaNkuluNkulu uchubeke. Uma ulifunda leli bhuku, funda understand ukuthi uyincwadi ebhaliweyo. Uyincwadi ebhaliweyo. Ungasekho emhlabeni sifundane ngawe. Ushiyeni imaki iphi? Amen. Ngizobonga usesigugu ukuthi usambukelile, ngibonga uzama, ngibonga ulethu. Ngiyakuthanda ukunikeza amagama ne ningawari batwabami. Ngibonge usesimandisa, ngibonga uThabo. Ngifunde izwi lapha ku Numbers chapter 6 verse 25. I want to say this to our young ones, youth, nabantwana ba Sunday school, to say, may the Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace. So, yes, and give you peace wherever you will be. No one must underestimate you. You are more than a conqueror. Amen. Iloko ngifuna ukusho namuhla esingibonga youth for lokho isenzele kona. And then I want to appreciate our kings ukusibekezelela. I know it was not easy. Every now and then uma kuyinkonzo yama lady niyazi nani ukuthi uma ningaphuma before 2 o'clock kuzoba kungaba sono nyana ne, but sibonga lo musa enihlalane nawo kithi. We really appreciate you. As without you we are nothing. Sibome demu ngani enisiyanthanda. Siyohlala sinithanda emsebenzini bangibiza njalo mangidlula bathi dokotela siyakuthanda, because I've realized that some of the people abatshelwa lamagama ukuthi ngiyakuthanda. Lamagama abalekile ku our kings, to the mothers. Siphuma isho namhla siyakhulula usho kumo noma uphi umada ukuthi siyanthanda. Hallelujah. And then it's appreciate imbokodo esifike ngazo namuhla. Sibonge appreciate first lady Izwi Asipelona. All is well, mama. And we want to appreciate this powerful woman of God, calm. Makukhona umama lula kusebenza naye ku ministry yakhe. Mina ngithi angibizwanga, ngithi niyakhumbula kubizwe yena, mara mangisebenza phansi ku ministry yakhe ngirealize ukuthi ngabizwa ngoba ngifunda okuningi ngaye ukuthi uma umholi uba nenhliziyo enkulu engakabi nayo kwamanje, but ngokufunda kwakho ngiyakholwa ukuthi ngizoba nayo elinye langa. Siyabonga mama, we appreciate you so much. And ngizoshiyela uma ngikushiyile ngephutha ngithi ngixolele nami ngiyaku appreciate. Oh team yami lapha emuva siyabonga high five. Awu baba Shongwe ukusihlonipha kangaka, ngikwazi ukuthi ungakuphi usibongele nakumama Shongwe ukuthi nje asiphe wena usenzele umsebenzi omuhle kangaka. Siyabonga, ngiyanithanda nonke. Amen. Ngiyanibingelela bazalwane ngegama elihle lenkosi yethu Jesu. Amen. Kwave kwabumnandi kuba umama namhlanje. You know sihleli lapha phansi sizwa abasha, sizwa basi appreciate. You know, sometimes when you are a mother you feel like nobody sees ukuthi ngiyenzani. Amen. But once people are talking, then you realize ukuthi how kanti kuyabonakala bese siyakhuthala. Amen. Uthi omunye you love unconditionally. Amen. You know kaningi kangakanani uthi ukuthi bayasithukuthelisa abantwana but lolo thando alusuke. Amen. Manje ngize la ngizobonga futhi ngizothi thank you to umama wethu
our queen lady. Amen. So mangihleli lapha ngizindla bathi you know usithanda unconditional ngithi yazi umama ilo mama lo wesifuba esibanzi yilo mama othi noma sinamaphutha nathi naye asithande unconditional. Amen. Yilo mama osithanda namaphutha wethu yilo mama osithanda sometimes nobufoward bethu obunye otho ukuthi abubekezeleki but umama libelu uyasithanda kunjalo. Amen. Mama siyabonga ukuba nomama njengawe. You know sihlonishwe izulu thina ukuthi siserve under your anointing, and it humbles us so much. And isenza ukuthi nathi simfune kakhulu uNkulunkulu. Sometimes when kufika isikhathi sokuthi ufuna ukubeka ama excuses, ubona umama aze enkonzweni agula, ubona umama asikhulekela sivilapha. You know, uyabona ukuthi this woman of God has been called, and siyabonga mama ukuthi gazanke sometimes abanye abomamfundisi bathi akubizwanga mina kubizwe ubaba wenu, kepha ufike was embrace waba umama kithi sonke. Amen. So from abomama base Potter's house, amen, sithi asinako kuningi, kepha this is a small token of love to say we really appreciate you, we love you. May God keep you for us. May God continue to strengthen you. May God continue to elevate you. May God continue to protect you. In Jesus' name, we love you. But siphi isithombe. Phone somebody. Besa prepare isithombe ngizocela uBudzianda asondele ngama announcements. Budzianda ilanga labo mama, don't take our time please. Get straight to the point, daughter. And immediately after uBudzianda bengizocela umfundisi uShonga sivalele ngomkhuleko. Ngiyabonga. Ngiyanibingelela bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Sengiyaliwe bazalwane ukuthi angingathathi isikhathi eside kakhulu. Bengicela ukubingelela umama mfundisi, our first lady, ubaba mfundisi.